5. Hallelujah. Thank you, Jesus. Khulu esimkhonzayo. Hallelujah. Romans chapter 5 verse 3. Hallelujah. Verse 3 to 5. Cela usibalele ngesikhiwa. Thank you, Jesus. Yes, English, then isiZulu. Hallelujah. But not only so, but we glory in tribulation also, knowing that tribulation worketh patience, Hallelujah. And patience experience, and experience hope. Thank you, And Jesus. Hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given unto us. Ah, thank you, Jesus. Balele sesibusi. Verse 3. Thank you, ma'am. Kepha akusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga nangezinhlupheko, ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela, ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka, ukuqiniseka kuveza ithemba, themba alijabhisi, Hallelujah. ngokuba uthando lukaNkuluNkulu lutheliwe ezinhliziyweni Hallelujah. zethu ngomoya ongcwele esiwuphiweyo. Jesus. Egameni lika Jesu, siyabonga Baba izwi lakho eselifundiwe phakathi kwethu. Malibe imvula, uNkulunkulu wami oyingcwele, phezu kwempilo zethu, linethezele kumile egameni lika Jesu. Baba, libe injection ekuphileni kwethu, abagulayo baphile ngalo, abakhathazekile belapheke emoyeni, ngoba liyelapha, uNkulunkulu wami oyingcwele, ngoba linamandla, livela kuwe, lihlaba lehlukanise. Hlukanisa, uNkulunkulu wami oyingcwele, impilo zethu ngezwi lakho. Msize umntana wakho emile, Baba, ukhulume wena ngaye, sizwe izwi lakho liphuma kuye egameni lenkosi uJesu. Malivele esihlalweni sakho ukuze sithole ukuphila. Baba, alifani, uNkulunkulu wami oyingcwele, nelasemhlabeni. Uthi futhi, Baba oyingcwele, ezwini lakho, ukucabanga kwakho akufani nokwethu. Manje ukucabanga kwakho ngathi ekuseni namhlanje ngaleli zwi lilethayo akuze ukufana nokomuntu. Guqula impilo zethu ekuseni, thatha thinta indebe zakhe, Baba, umlilo wakho uthinta ulimi lwakhe, akhuluma ukuphila phezu kwethu ngegama lenkosi uJesu Kristu. Amen. Ibandla lihlale phansi. Hallelujah. Ah. Li message iyafika ngesikhathi ngobufakazi lobe ngikuligcine ngakho. Hallelujah. So uthi kepha akusikho lokhu kuphela, kodwa sizibonge nangezinhlupheko, ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazeka. Hallelujah. Ngase ngithi topic, pain is part of God's preparation. Hallelujah. Pain is part of God's preparation. Hallelujah. Some pains esihamba kiwo doesn't mean that God is punishing us. Hallelujah. Inhlungu esihamba kizo azitsho ukuthi uJehova uyasiphanisha. Hallelujah. But they are there to prepare us. Hallelujah. When we look uJoseph, hallelujah, wadlula enhlungwini eziningi. Hallelujah. Abafowabo bembetreya. Hallelujah. Befuna ukuthengisa, befuna ukumbulala, igazi babelifuna ezandleni zakhe. Hallelujah. So uJoseph, ngesikhathi beprepare laba bafowabo ukuthi sifuna ukuthi mayeqhamuka lapha ya simbulale, but uNkulunkulu wabheka wabona ukubana bengambulala icebo lama lisezukuphezeka. Hallelujah. Phakathi kwabo abafowabo he raised uRubeni. Hallelujah. Uthi Rubeni, hayi, asimzweleni. Igazi lakhe malingabuzwa ezandleni zethu. Masingambulali kodwa masifeze nokunye. Why wayesenza njalo? Cause ukupreparation kaJehova. So bengambulala icebo likaJehova selifile. Hallelujah. Badayisa ngaye. Bengazi ukubana bamdayiselani ngoba basebelenzondo. Hallelujah. So ezinye inhlungu obakizo ziletha ngitsho inzondo ebantwini. Abantu besuke eduze kwakho bengazi ukuthi bakusondelani. God is preparing you. Hallelujah. It wasn't easy for uJoseph. He was young. Hallelujah. Engazi ukubana why ngikule situation. Abantu engibabiza ngobobhuti why bengenza kanje? Zikhona izinto that we face ungumzalwane uzuthi kanti uphi lo Jesu? You are in the preparation of God. Hallelujah. UNkulunkulu uyakuprepare. God is preparing you. We can see it. Ngoba singabenyama. But you are. Hallelujah. So bamprepare uJoseph bengazi ukubana one day uyabehlele ebukhosini. Hallelujah. Wakhuluma lami uJehova ngesikhathi udadewethu esenhlungwini. Wanginikeza wathi qina. Hallelujah. So wadlula kikho uJoseph. Hallelujah. Sebembetrayile abafowabo. Wabasentilongweni. Ufazi kaPotiphar la wasenzela umathanda. Hallelujah. Wadlula. Bakhona abazalwane abazenzela umathanda ngawe. Hey bakhulume. Bathi hlala. Uyaphi? Hlala. Allow God. Hallelujah. Wavuma uJosepha benza konke. Hallelujah. Wahamba uJosepha bamphosela emgodini bamphosela emgodini behluleka bagcina bemdayisile. Hallelujah. So kukho konke uNkulunkulu ohlangana lawo uzovusa umuntu kukho. Njengalokho wavusa uRuben kuJosepha. Hallelujah. Nakuwe kukhona uzokuvusa. Hallelujah. Some of the pain uNkulunkulu uyasingenisa cause he want to give us sense. Hallelujah. Yes. Prodigal son wayelakho konke. Konke wayenakho. Kodwa wakhetha ukuphuma. Angithi. But ekuphumeni kwakhe kasengaku enjoy lokho aphuma nakho. Waba senhlungwini. Hallelujah. Waba senhlungwini. Why wangena enhlungwini? uNkulunkulu wayefuna ukuthi kubuye kuye umqondo. Hallelujah. Singabazalwane siyaphuma enkosini ngoba sesizibona sisinakho konke. Sithi hayi vele mina bengiziphilela. Hallelujah. Uphume uhambe uyenza umathanda. But uNkulunkulu will come to your sense. Uyokubuyela endlini kaJehova. Hallelujah. So yikho ngithi some of the pain singena kiwo ukuthi uNkulunkulu asiphe sense. Hallelujah. Asizenze okunye. God is preparing us. Hallelujah. Baze bebuza abantu ophila labo ukuthi kanti wena wazimisela kangaka ngoNkulunkulu wakho, ngapha uyahlupheka, ngapha kunje, ngapha kwenzakalani? Ukuhlupheka kuzoletha ukukhuthazeka. Perseverance in the Lord. Hallelujah. Perseverance. Hallelujah. Ngiyamthanda uJob. Ngiyamthanda uJob. Walahlekelwa yikho konke. Walahlekelwa yikho konke. uNkulunkulu emprepare. Emprepare. Sometimes uyathi usemhlabeni izinto zihamba kahle. Ungene endlini kaJehova. Hayi kulahleke konke. Konke ngisho nomsebenzi kulahleke. Usungenile lapho kuthiwa kunokuphila. Usungenile lapho kuthiwa kunokuthula. But kulahleke konke. Uzibuza ukuthi kanti kuthiwa lo Jesu uyaphilisa. Kuthiwa lo Jesu uyiprovider. Manje kwenzakalani ngami? He is preparing you. Hallelujah. UJob walahlekelwa konke lo mfazi waze wathi thuka lo nkulunkulu wakho. Wema. Wabambelela. Wathi ngiyamazi umhlengi wami. Hayi ngiyamazi umhlengi wami. Namhlanje kufuneka umzalwane oyoma athi ngiyamazi umhlengi wami. Hey noma izinto zingavumi, hey noma izinto zimile, ngiyamazi uyaphila. He is preparing. Hallelujah. Uyaphila umhlengi wami. Uyaphila umhlengi uyaphila. Hayi uyaphila mzalwane. Jesus. That's what we need. Ubuyasazi. Bakhulume, bahleke. Wena uthi I know. I know, I know. Hey, I know. My Redeemer liveth. Uyaphila mzalwane. Hayi uyaphila uJesu. Hallelujah. uHana sange simbone ethatha impahla ehamba. Wahlala uHana. Hey wahlala uHana. Wathi Phenina sungangihleka. Hayi Phenina sungakhuluma kodwa ngindawo. Hallelujah. Isibusiso sikaHana yisesizwayo eBhayibhelini. Siyaqhubeka esikaHana. EsikaPhenina sisizwa. Wazala, wazala, wazala. Kwaphelela lapho. But lo wayeprepare nguNkulunkulu. Siyasizwa isibusiso sakhe. Hallelujah. God is preparing us. Asimvumeleni bazalwane. uNkulunkulu asiprepare. Zihlungu zihlungu. Hey ziyakushaya ngapha. Hey zikushaye ngapha. I know, I know, I know. Jesus, my Redeemer liveth. Hallelujah. Hallelujah. Hey siyayibona indoda enguStephen. Uthi madoda selingishayile. Hayi inhlungu ngiyazizwa. Kodwa kukhona izinto line ningaziboni. Mina ngibona izulu. Hayi izulu livulekile. Jesus. Ubonani wena namhlanje kulipain okuyo? Akubona uJehova kuphela. Bethi balindele inyembezi, bebona uyahleka kuphela. Hey bethi balindele ukuthi uzoya enyangeni, bebona ulokhu uhleli kuJehova. Uhlaliswa yini mzalwane? I know. Hey I know. Uyaphila umhlengi wami. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Kuwo wonke umuntu likhona iday le delivery. Hallelujah. Yayihleli indoda emnyango icela imali every day. Yayisenhlungwini bazalwane. It's not easy ukuhlala uhleli ulindele abantu. Hallelujah. Kodwa lafika usuku le delivery. Yayi wamkhulula uJehova. Wasukuma waluhlaleleni mzalwane. Ukhona uJehova. Ukhona ukudeliver today. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, God is preparing us. I don't know ukuthi wena ukuprepare ngani. But omunye nomunye usebhodweni. Hey uyaphekwa. Hallelujah. Angazi ukuthi wena uNkulunkulu kupheka ngaliphi ibhodo size bani. Kodwa sonke siyaphekwa. Asimvumeleni uJehova. Uthi ufuna ukubonakalisa inkazimulo yakhe. So that masiphuma phandle iyibonakalisiwe inkazimulo kaThixo. Ukubana kanti sister wena uphila kanjani? Umaneja kanjani? Uwenza ngani? Kuyikupersevere. Haleluya. UDaniel emphosela emgodini wezingwenyama, waphume namandla, waphume namandla. So the pains that he went through, amanye azosipha amandla, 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 bazalwane, amandla okunqoba, amandla okuthi noma ukukhuluma lo muntu awusadingi ukuthini, uyambheka kuphela, amandla okuthi noma umkhuhlane uyibhekile uyawutshela ukuthi, "Lalela mkhuhlane, phuma." Awusadingi ukunika down, awusadingi ukudinga indlu uvale, sukhuluma lesimo usitshele, ngoba you have given power, you have given authority. Reshetia nabantu, power, power God has given us. Hallelujah. Amandla aphiwe thina. Trials, they test faith. Hallelujah. Produce maturity. Hallelujah. Siyadlula kuma trials, ukholo luyenyuka. Hey, ngoba uyawusukwazi ukubana nkosi, njengoDavida owathi, "Mina ngahlangana lebhele, hayi, ngalibamba." Wena uyini, Goliath? That's faith. Hallelujah. Uyabe usukwazi, mzalwane, ukubana mina nganqoba ngasemva, wena uyinto encane. Hallelujah. Preparing us. Asingasuki kuJehova ngokuba usenhlungwini. Ungabuza omunye khonapha, zincane zakho, uzobona ukuthi hayi phela, into engiyisukileyo iyokudlala, ngoba lona uphethe ezinkulu kulana. Haleluya. Asimvumelele uJehova asiprepare, bazalwane. Yena self wahamba eGetsemane, yayilachitheka igazi, waba senhlungwini for ukuthi mina nawe sithole ukuphila. Haleluya. Waba senhlungwini, bamkhumula, bamenza yonke into. Haleluya. But wayiprepare ini? For mina nawe ukubana sibe lamandla, sibe le authority. Bazalwane, umuntu ole authority ulenkani, umuntu ole authority ulenkani. Haleluya. So siphiwe leyo nkani, ungazeyisi. Haleluya. Pain is part of God's preparation. Haleluya. Ungasuki, mzalwane, ungasuki. Hallelujah. Sometimes you don't understand how GPS work. You just follow it. Yangizwa? You just follow. That's what God is empilweni zethu. He is our GPS. You just follow. Hallelujah. Ngoba ngiyayazi indlela. Uthi indlela zami azifani nezenu, nemicabango yami ayifani, iphakeme. Thina sicabanga la, yena usicabangela okuphakemeyo. Hallelujah. That's what God, he is empilweni zethu. Hallelujah. So namhlanje, bazalwane, God is preparing us. Thokoza ngoJehova, dumisa uJehova. Bamdumisa amadoda amathathu ehlele entilongweni, akhithika amaketane, bemdumisa, bembonga. Umdumise kulezo nhlungu, uthi, "Nkosi, ufanele ukubongwa." Uthi, "Zincane izibongo zami, wangithenga ngelakhe igazi." Uthi, "Ebeneza Jesu." Yeyi, umnikeze udumo, umendlalele. Uthi, "Ngiyayendlala indumiso phezu kwalawa meva." Jesus, hallelujah. Awukadisqualify. Disqualified, bazalwane. Kuleyo pain, don't disqualify yourself. You are still in God's preparation. Ungalahli ithemba uthi sokuphelile ngami. Hayi, uNkulunkulu uyakuprepare. Ulibumba esandleni sikaJehova. Jeez, uyakubumba uJehova. Vumela uJehova akubumbe, akwakhe. Hallelujah. Asekeleni ukulwa nepreparation kaJehova. Let's not fight it. Vuma uJehova akwakhe, mzalwane. Isimo singavumi, vumela uJehova kwakhe. Hallelujah. Ukwakha kanjani? Sixole, funda ukuxola, udlule, keep pride, umina mina. Hallelujah, hallelujah. That's how God wants ezimpilweni zethu. Let it go, let it go. Ungaso ungahlali inhliziyo yakho ithwele into ezingakufanelanga. Let it go, let it go, mzalwane, let it go. Uvumele kuhambe, asikho kwakho, kuzokusinda. Jesus, kuzokusinda kuwehlule, kukubulale. Hallelujah, hallelujah. Bazalwane, pain is part of God's preparation. Today angazi ukubana wena ukuyiphi situation, but allow God to prepare you. Hallelujah. UPaul, uNkulunkulu wam before abe nguPaul wayenguSaul. uNkulunkulu wamprepare ngendlela ebuhlungu, wamvala amehlo ukuze asuke kulokho ayekwenza. Noma esebuye kuPaul, still bayamzingela, akanakuthula. Hallelujah. But khona khona kwakumnikeza ukuthi abe lokuzehlisa. Hallelujah. Afunde ukuba semuseni kaNkulunkulu. Hallelujah. Kumele sifunde, bazalwane, ukuba semuseni kaNkulunkulu ngokusanele sonke. God is preparing us to give us strength, amandla masha. Hallelujah. Even abantwana baka-Israel, they went through a lot. God was preparing their way. Kwakungaba easy ukuthi behambe ngendlela uJehova engabahambisa ngayo, but he wanted to see ukuthi bayangamukela yini. Sonke sibusisiwe, bazalwane, sonke sinazo izinto zethu, but God wants to see us ukuthi ngempela, are you ready for this? So to ukuthi asibone, he has to prepare us. Akasifaki futhi ngento ezimnandi, usifake enhlungwini. Sengibaqambile bonke, badlulile enhlungwini, kodwa bahlala kuJehova. Namhlanje kudingeka wena nami sihlale kuJehova, sithi, "Inkosi, kungenzeka konke, kodwa ngizukusuka ebukhoneni bakho." Sithi siyazi umhlengi wethu uyaphila. Namhlanje ngifuna siphumela lawa mazwi ukuthi ngiyazi, ngiyazi, ayi, ngiyazi umhlengi wami uyaphila. Haleluya. Ibandla liphakame, bazalwane. Ngiyazi riyana bashitho, ah, riyana bathariyato. Jesus. My Redeemer liveth.